Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV zifunda uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazi ihlokwana zethu kwizona ehamba phambili namuhla. Libuyele enkantolo leMK nowe IEC. Kushiya imibuzo ukushiya kaMchunu kweANC kanti kusola isigungu somphakathi ngokufa kwebhungu. Sanemukelene nabendlovena amandla kwindaba zethu ze1KZN TV. Ummeli kaMsolo isisebenzi saka IEC umsawenkosi Mnikade unxusa inkantolo eMantshi eMgungundlovu ukuba ilisuse leli cala ohlwini lawo ngoba bukho ubufakazi obuveza ukuthi uMnikade unecala. Ummeli advocate Ashley Jennings uthi ofakazi bomkhonto wesizwe phathi bazishola ngokwabo ukuthi abathola ngokuqeqeshwa ngendlela futhi amabhokisi lawa atholakala ivaliwe kusuka kemiswa uMnikade kwaze kuba ke afike estation samaphoyisa. Konke lokhu kuvelele licala lesenkantolo eMgungundlovu namuhla. Umbuso utshela inkantolo yeMantshi eMgungundlovu kuba abasekho ofakazi esazobaletha kuleli cala elibhekene nomsawenkosi Mnikade owabe eyisebenzise IEC ngesikhathi sokhetho kulonyaka kanti usolwa ngokuphula umthethosisekelo wakwa IEC lapho amiswa khona ehamba ngemoto yakhe elayishe amabhokisi okuvotisa ngaphandle kokuphelezelwa ngamaphoyisa. Ufakazi wokugcina kuleli cala namuhla kube ngumseshi uSimosini Ngcobo utshele inkantolo ukuthi wafonelwa ngumphathi wakhe ethi akaphuthume estation samaphoyisa ePlaceslayer nempela mefika wamfica umsolwa uMnikade wabesemcela ukuba avule imoto yakhe wakhipha amabhokisi amane ayetholakala lapha emotweni yakhe lawo mabhokisi evaliwe wawathatha wabeseyowagcina endaweni ephephile kanti ngemuva kokucubungulisisa udaba wabeseyamdedela ngesixwayiso amabhokisi wawabuyisela kwaba IEC. Ummeli kaMnikade advocate Ashley Jennings ufake isicelo sokuthi lolu daba lusulwe ngoba abukho ubufakazi obanele. Today I applied for a 174 application. It's a ruling where you have to go by a rule. There was no evidence there that a reasonable person can carefully convict somebody of. That was my opinion. The state hasn't proved their case. They haven't proved that my client had removed those boxes. He was entitled to transport. It came through from the state witness yesterday. The only time that the police are required early in the morning and in the evening to transport sensitive material from the voting stations to the warehouses. So we are under the opinion, we have proved it, that there's no evidence that can convict my client. Abomkhonto wesizwe bathi lisakhona ithemba lokuthi baluwine leli cala. Kuyasijabulisa kakhulu ubufakazi obuthulwe namhlanje umseshi wecala. Kusinikeze ihope ukuthi when the judgment comes vele icala sizokwazi ukuthi silwine. Ngiyacabanga ukuthi abafowethu laba besisiza ngesikhathi sokhetho sasibaqeqeshile thina ngokwazi ukuthi ngokwanele. Ingakho babiza amaphoyisa kuyiwona abhekelela izimo njenganalezi ukuthi adile nazo. So bayilandela yonke imigudu efanele ukuthi bayilandele njengamalungu ethu. Icala lizobuya enkantolo mhla ka-22 kwephezulu ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamasa uthi ukusula kaWillis Mchunu eqenjini leANC kuphakathi kokuthi ngoba evele sethatha umhlala phansi kwezepolitiki noma ngenxa yokuthi kuseyijoyene elinye iqembu lezombusazwe. Shamasa uthi uma ngabe kusula kwakho ngesinye salezi izathu angeke kumthusa uma ngabe sevumbuka eqenjini leMK Party njengoba iningi losopolitiki abesulayo kwamanye amaqembu basuke sebejoyene leli qembu. Lo ke wababa nguNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uWillis Mchunu umemezele ukuthi ke wesulile eqenjini likaKhongolose ukusula kwakhe kuza ngekumva kwestatement asibhale esibhekise kunobhala wegatsha lika-33 eThekwini nokuyilapho eveze khona imbono yakhe ngokusungula kahulumeni obambisana iGNU owasungula ngomumva kokhetho lukazwelonke lomhlazi ngamashumi 29 kuNhlaba walonyaka. Umchunu ukhala ngokugxekwa kwembono yakhe ayiphakamisa ngezidaba ezithinta iqembu. Uquba uthi ke emumva kokucubungula noma kokuhlaziya umkhondo wezepolitiki uANC uzobona ke ukuba khona kwakhe kuleli qembu kungasenasidingo. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela Zakhele Shamasa uthi kwesula kaMchunu kuANC kungenzeka ukuthi ke bonakale sevumbuka kwelinye iqembu. Lapha sikhuluma ngengwevu yangempela ubaba uWillis Mchunu okeba waba
umholi wesifundazwe futhi eholi iqembu ka-ANC ngesikhathi esinzima ngempela kusenodlame bayibamba yaqina impi yabo ababeyilwa ngaleso sikhathi manje ke uma ngabe sesula ke sekuthiwa uyaphuma eqembini kaANC kungenzeka ke ukuthi uzawuvumbuka eqembini lemkhonto wesizwe ngoba abantu abaningi benze njalo nako EFF abantu abaningi baphuma eqembini elihola uhulumeni ukubambisana ANC baphuma ku-EFF baphuma kwamanye amaqembu bajoyina umkhonto wesizwe ngakho ke ngeke kusithuse mase simbone evumbuka kumkhonto wesizwe njengoba kwenza abanye abaholi abaqavile bamaqembu onke ahlukene kodwa futhi ngenzeka ukuthi wesula nje usethatha umhlala phansi akasafuni ukuyihlanganisa nopolitiki nezombusazwe ufuna nje ukuyimela kodwa ke njoba ngishilo kuningi uqagula kuningi futhi okwenzakalayo ikakhulukazi lokho esengikushilo ukuthi abantu abaningi baphuma kumaqembu athile kanti sebejoyina umkhonto wesizwe. Umchunu-ke ngaphambilini waba ngondunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal kusukela ngonyaka ka-2016 kuya ku-2019 phambilini-ke waba yilungu lesigungu esiphezulu njengongqongqoshe womnyango wezokuthutha ukuphepha nokuxhumanisa umphakathi ubeke nguhlalo we-SACP KwaZulu-Natal futhi-ke eyilungu lekomiti elikhulu le-SACP. uShamase uthi-ke ukushiya kwakhe eqembu le-ANC leli qembu lizolahlekelwa umuntu-ke onamava kakhulu. Ngabe lahlekelwa kakhulu iqembu lika-ANC masibona abaholi besukuma bethi hayi ayilungiswe lento kukhona nabathi hayi sebephathe kabi ngalokho kwenzakalayo baqinisile ngoba bayabona ukuthi naye le tsunami kaZuma ithatha kwasani idlula nakho konke nezikhukhula zonke la idlule khona ngakho ke bafanele ukukhathazeka kodwa ke uma ukuthi uJohn Mkhonto wesizwe ngabe lihlabene iqembu lomkhonto wesizwe ngoba unobuhlakani ubaba umchunu ngale kweminyaka yakhe ngoba ipolitiki sisitshengisile ezweni lonke nasemhlabeni wonke ukuthi akuyi ngeminyaka osunayo kuya ngomqondo onawo namava onawo nongakwenza ngokwezombusazwe. Ufuna ubulungiswa umama womfana neminyaka engama-29 obudala wasemele ukuthi ePortshepstone ogwini oseningizimu KwaZulu-Natal okuthiwa washawa ngamalungu esigungu esula nobugebengu emphakathini kuyona le ndawo ambulala. Umama kamufa ongathandanga ukudalula uthi ngokusho kwabazibonela ingane yakhe ibulawa yashawa yilamalungu aza ibulala ngesikhathi ihleze esitolo seduzane. Uthi namanje abazwa ekade enzeni baze bamshaya bambulale kanje umntanakhe. Uthi usadunguze bumnyameni umndeni womfana okusola ukuthi washawa amalungu esigungu esilwa nobugebengu ePortshepstone ambulala. Ngokusho kwamama kamufi uthi abazibonela kwenzeka lesi sigameko kuthiwa lamalungu ayengawufakile umfaniswano wabo wokusebenza ngesikhathi benza lokho kanti ufuna ubulungiswa njengoba engazi ukuthi umntwana wakhe wayenzeni aze abulawe. Lo mama uyachaza. Umntana wami wayehlaselwe ama-forum ase-Portshepstone ngokusho kwabantu ukuthi umntwana ehleli esitolo kwaqhamuka obhuti abawu2 abangayifakanga i-uniform yama-forum amshaya ngenduku amshaya mebethi bebekhona bekhuza bathi thulani nina bayishaya ingane yami bayiphula zandla zinyawo khanda kwani bamshiya bahamba bajika futhi babuya bamshaya ngokusho kwabafakazi ababekhona obhuti abawu2. Uthi ucela usizo lo wabona lesigameko aphumele obala. Ngicela usizo kukhona owabona noma owaziyo kahle ukuthi kwenzakalani athinta ama-detective ase-Portshepstone ngoba ayikho right into ukuthi ama-forum ase-Portshepstone aze emzini yethu azoshaya izingane zethu. I-forum yaqashelwa ukugada idolobha lase-Portshepstone alizange liqashwe ukuthi it must come into residential areas kodwa ngicela usizo ukuthi ubani owabona nokuthi iforum njengoba yashaya ingane yami yayibulala yayenzeni kangaka ukuthi izibulawe. Uthi ufisa abenzi bokubi bajeze. Ngifisa kakhulu ukuthi mhla betholakala
labantu abathatha umphefumulo wengane yami ukuthi inkantolo ibanike isijeziso enjengalesi bayenza kwingane yami. Justice needs to be served ngoba you cannot go around just killing people. You cannot go around taking the law into your own hands. If a person has done wrong, there is the court, there is the police station. We are not here to be judges. All I need is justice for my son Preslin Roscroach. Ukhulumela uphiko lokushushiswa komphakathi uthi kukhona umsolo seboshiwe wavela enkantolo. The accused appeared in the Potchefstroom Magistrates Court on the 30th of September. The case was remanded to the 15th of October for bail application. The accused is charged with murder. Lo mbiko benuwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngiseMelod. Ake siye etoleni besilo sobuye sibuye nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu za1 KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Libuyele enkantolo leMK nowe IEC. Kushiya imibuzo ukushiya kaMchunu kweANC kanti kusola isigungu somphakathi ngokufa kwebhungu. Ukwanda kwegameko zokuzibulela kwabafundi besikole eThamboleni High School kuholele ekutheni inhlangano yomama bomkhuleko wesililo ezinzakele ukushinda sesikhaleni enyakathe KwaZulu-Natal isingathe kumkhuleko kulesi sikole umnqanda lesihlava esihlasele. Lo mkhuleko ubuthanyelwa ngabafundi, abazali, othisha kanye nabefundisi bamahlelo ezenkolo ahlukene. Kulesi sikole ezinyangeni ezintathu ezedlule sekunezigameko ezintathu abafundi bezibulala nosekulethe ukudideka kulesi sikole nasemphakathini ngoba kayaziwa imbangela yokuzibulala kwabo. Thishanhloko walesi sikole iThamboleni High School uthi lezi zigameko zokuzibulala kwabafundi ziphazamisa ukufunda nokufundisa kulesi sikole. Sizama nje ukuthi konke okuphazamisa isikole ngoba sibuka nje sesizobhala ivivinyo zokugcina sithe asifuna zifike ivivinyo konke esingakwenza njengomkhandlu wesikole njengesikole njengothisha sihlanganyele nomphakathi sihlanganyele nabafundisi sihlanganyele nabo bonke ubuholo obukhona ukuze silwe nalesihlava ilokho baba esithe asikubeke phambili ngoba ikusasa labantwana ilona esilibheke kakhulu sifuna abantwana bethu esibafundisayo bagcina sebe izinto emphakathini nokubona nje ukuthi mhlawumbe umphakathi udlala yaphi indima uma kunenkinga mhlawumbe nomphakathi ngaphandle ama stakeholders akwazi ukusibhekela abantwana ngoba baqhamuka emphakathini. Umholi womphakathi obeyingxenye lenkonzo yomkhuleko uthi nakuba ingaveli imbangela yokuba abafundi bezibulala kodwa kubanxuse kuba bengazibandakanye nezidakamizwa. Noma kungaveli kahle ukuthi isizathu yisiphi kodwa isikhathi esiningi nje ngokujwayelekile kuye kube ukuthi isidakamizwa siyaba ne-effector enkulu ekuthenini umuntu athathe isinqumo sokuyibulala. I-depression yenze ukuthi izimo umuntu asuka laze ekhaya bese mhlawumbe simcindezele egcine ebona ukuthi ayisekho indlela yokuphuma ngaphandle kokuthi ngiyibulala. Kodwa ngabe kulandelwa mhlawumbe uthola ukuthi umuntu uthathele isinqumo sokuyibulala bese ebhala incwadi ethize naye ayicaca incwadi ukuthi yisiphi isizathu ngqo kodwa uyambona ebonga ukuthi ngiyabonga abazali ngiyabonga ekhaya ningilokhu uzephathi engavezi ukuthi what is the reason ukuthi ayithathe. Ugqugquzelwa lo mkhuleko uthi uyakholwa ukuthi ke ngokulethela lesi sikole lenkonzo yomkhuleko kuningi okuzoguquka esingakusho mhlambe kubantwana nabazali ukuthi kuso lesikhathi esiphila kuso asikho isikhathi esidinga khona uNkulunkulu njengesikhathi samanje. Izimpi esibhekene nazo siwumphakathi, izimpi esibhekene nazo siyisizwe zidinga uNkulunkulu. Singakwenza okunye sikwenza okunye kodwa umuntu ozosinqobela lezimpi uNkulunkulu. iThamboleni sinokukholwa sokuthi it will never be the same again ngoba uNkulunkulu uzongenelela. Khona isikole ngisisebenzile nje kakhulu la esikoleni ngendlela eziningi sibambisana sonke nekhansela nazonke inhlaka ezikhona SGB esikole ngaphakathi sasebenza isikole kwaze kuwehla izimo ezikhona ngaphakathi. Lesihlava ke sesifikile ke senzeka ke njengamanje singazi kusona ke sesivela kodwa amacala ke akhona siyawavula kodwa ke siyabiza ukuthi la macala awe inquest. Izindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosi Mthembu esikhaleni. Inhloko yomnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uNkosinathi Ngcobo uthi bazoqhubeka nobudlelwano babo ababakha ke nenhlangano yomakhalekhukhwini eMTN ukuze kuzoxhaseka ezemidlalo ezikoleni. Umapholo obusho lokho ke Nandi eThekwini kumcimbi okwendlalela
Umdlalo MTN 8 uzokuba kusasa eThekwini. Izikole ezine zaseThekwini zinikelelwe ngamajezi ebhola kanye no10,000 amarandi. Zinikelelwa abenhlangano ye-MTN oyinhloko yomnyango yezemfundo kulesi sifundazwe ubesezwakalisa ukubonga. Lesumnyango ke thina kusijabulisa kakhulu lokho ngoba nathi siseyinhlelweni zokuvuselela ezemidlalo ezikoleni. Kakhulukazi lemidlalo eyayiba khona ngoLwezine khona sizokubiza ngokuthi idlala Thursday. Sibambisene nomnyango wa Sports Arts and Culture sizo introduce lo hlelo lolo senza zonke indlela. So MTN kanye nezenye inkampani sibheke kuzona ukuthi mhlambe uma sekuqala lelo hlelo lethu sibe abanye babaxhasi. Ngamanye amazwi lobudlelwane busale sebuqhubeka njalo ukuthi uMTN nathi siwumnyango wezemfundo nezemidlalo kakhulukazi basixhasa kakhulu kwezemidlalo. Abadlali bebhola balezi izikole bathi ukuthola abaxhasi abafana no-MTN yikona okubalekile ngoba kuzokwenza bagqugquzeleke ekutheni badlale baphinde bakwazi ukusiphilisa ngezemidlalo. Football has taught us many things in life ngokuthi as girls njengamanje sekuyaqala kuyaqhama ukuthi nathi we can play football as boys. So ama sponsors besifisa ukuba nawo because nawo azokwazi ukupromote ifootball abantu besifazana sikwazi uqhubeka nathi sibonakala ukuthi nathi sinalo italent labantu besilisa. So ukuthola ama sponsors esidlala ibhola kusiza ekutheni sisuke emakhaya angafani. So sithola usizo ngokuthola amakhokho without ukwenzani ukwathenga ngokwenzani ukutshengisa ukuthi bafuna siphumelele siphambili ngetalent esinalo. Ngotebo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngisenanda eThekwini. Ake siphinde futhi sithi shelele itolweni nebesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Libuyele enkantolo leMK nowe IEC kushiya imibuzo ukushiya kaMchunu kweANC kanti kusola isigungu somphakathi ngokufa kwebhungu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu17.46 kwidola laseMelika bengu 19.25 kwi-euro yase-Europe libe ngu22.92 kupondo waseBrithani kuthi ngegolide yona bengu $2,663.97 ounce kuthi intengo yolongahluziwe bengu $77.62 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Isekela kamqeqeshi weqembu lase-Richards Bay Milford FC uLindani Hlongwa uthi ke benza konke okusemandleni uqoqa amaphuzu agcwele kusenesikhathi njengoba wonke amaqembu efuna ukuzibona ephezulu. Leli qembu lizotholana phezulu neHighbury FC ngomgqibelo enkundleni yaseThekwini Princess Makoko ikamenxa kwihora lesithathu ntambama. Kuze kube manje leli qembu ligijima kuMotsepe Foundation Championship alikahlulwa emva kwemidlalo ezihlanu. IMilford FC egijima esigabeni seMotsepe Foundation Championship ibukeka iqale kahle isizini njengoba sikwazile ukuqoqa amaphuzu ayi11 emva kwemidlalo eyisihlanu ihlele endaweni yesibili. Isekela kamqeqeshi uLindani Hlongwa uthi benza konke ekusemandleni uqoqa amaphuzu agcwele kusanesikhathi. Igame Highbury is very important for us and we know ukuthi ama-team amaningi they started now to see nokubona ukuthi where are we going to and we want to go, we want to go to. So it's a difficult game and remember ayikho team encane in this division. And once you are on top and you are competing, once you are on top, everyone when it comes to you, uza enalo defense engafuni ukudliwa yiwena. So it's a very important game and the consistency nase team yonke as a whole, ama players wonke aseka ready and now they can see the direction. They don't want to move from this top 3, from this top 5 because at the end of the day we want to win the league. So that's our mission. uHlongwa uphinde watusa amagalelo omqeqeshi omusha waleli qembu uMandla Qhoki nanokusebenzisana okuhle nabadlali. Ngizoqala ngibonge umphathi weclub so ngokuthi before aqashe ucoach he sit down, he take his time, then he give us a relevant person. Mandla Qhoki is a very good guy, a very good personnel.
lot of experience, and we are still learning. As much as I do have qualifications, but I still learn a lot from his experience from Pirates, Sekhukhune, but we're still learning. Even the team, he changed most of the things, and even players, we are learning each and every single day. Mandla Krok is a very good guy. I think he's a relevant person to what the club want to achieve. Omunye wabadlali baleli qembu, uMenzi Chili, uthi ukusebenza ngokuzikhandla nokufika komqeqeshi omusha namaqhinga amasha ikhona okubasizayo. Ukusebenza as a team kuyasiza nokufika ka coach omusha uqhamuka nama ideas amasha nama player amasha afikile naye akhona ukusiza i-team. Sithi goal yethu ukuthi sikwazi ukuthola ama point efanele siwathole ukuze sikwazi ukuthi sithole sisendaweni ephezulu. So ngicabanga ukuthi konke sakwenza njengamanje kuyasebenzela as i-team. And sicabanga ukuthi awukho okuningi afanele sikushintshe, afanele sisitike kona lokho kusebenzela because so far sawatholile ama point abalekile engicabanga kuzosisiza ngokuqhubeka kwesizini. Leli qembu lizobhekana noMakoti Highbury FC ngomgqibelo enkundleni ePrincess Magogo kwaMashu ligamenxa ihora lesithathu ntambama. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Yena nabakaqamba lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe wasoshangane ziyaguqa la. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.